Inibingelela kuphi na kuphela kufinye kolombuso njengamanje babukeli beSelect Africa TV emakhaya. Sawubona sikumukele beSelect Africa TV. Sawubona. ISelect Africa TV ngiyanibikelela mbukeli lapho ekhaya igama lami nginguSinenhlahla kanti ke namhlanje uhlelo libukele ngalesikhathi Inside Mystory la sikulethela khona izindaba ezikuthinta ngqo nanempilo nje uqobo lwayo kanti ke namhlanje sihambe kakhulu sile enkandla kwadakwa Adunuse la sikhona ke sizoncela ulwazi kubaba uNcamalala Msholezo former president of South Africa kanti ke sizokhuluma indaba enkulu la indaba yothando uthando imizi yakhile futhi obaba nomkhulu bethu baba yakhile imizi isizwe sikhona nje kungenxa yemizi eyakhiwe kodwa ke esikhathini esiphila kuso sibona izinto zishintsha uthando luphenduka ngempela into nathi esingayazi kunezintandane eziphumayo abazali bebulalana egameni lothando kunabantu abasemajele egameni lothando kuphinde kube nabantu abanezibazi engasoze zaphela ngenxa yothando sitheke sibuyele emuva size kuyena uNcamalala obaba emdala siza ukuthi yena ngoba siyazi ukuthi uyihambile kakhulu le ndaba noma ke kule ndima yothando sizoza ukuthi ngempela ngabe konakelephi Ncamalala siyathoba siyakubingelela futhi siyakwamukela ohlelweni Inside Mystory. Ngiyabonga ngibonga kakhulu Domkulu ukuba sibe nethuba lokukhuluma namhlanje sila ekhaya njengoba usushilo ukuthi igama lalomuzi kukadakwa Adunuse igama leli laqanjwa ubaba ongizalayo waqamba imizi emibili ngoba wayenomama babili ngenkathi akha umuzi wakhe umzi wakhe okuyiwona oqala kuthiwa kusempinda mshaye kodwa ke iyanqanyulelwa kuye njalo ukuthi kusempinda kodwa kusempinda mshaye yindlu leyo umuzi lowo awawakha wakhe okuyiwona wenkosikazi yakhe yokuqala umama uMayengwayo intombi yakamagwaza wayesethi ke uma esethatha umama wami omncane okuyena wawesibili uma esephuma umuzi wakhe uMamzobe umuzi wakhe kuyoba kwadakwa Adunuse bayinqamulela abantu bayanqamulele nje bathi kwaDunusa angazi ukuthi yini yenza uba bangasho ukuthi kukadakwa bathi kukwaDunusa kodwa ke ngiyabona ukuthi leli gama njengoba wazi amagama abantu besizulu ayakhuluma kufana nokumagama esasiqanjwa wona ayikhuluma esho izinto ezithile ngiyathokoza ukuthi namhlanje sibe nethuba lokuthi ke sixoxe ngendaba zothando eqinisweni indaba zothando indaba ezijulile lezi ezijule kakhulu ngoba uthando luyinto ejulile noma abantu belithatha ngeindlela ezahlukahlukene abanye ngike ngizwe bekhuluma bethi uthando alukwazi ukuba lube libili lunye nje uma bezama ukugcizelela ukuthi kufanele ukuthi ube nomuntu oyedwa nje kuphela emhlabeni othandana naye kanti abanye uthando bayalwazi ukuthi uthando luyinto enkulu ayona into encane ayona into ongayibeka ukuthi into enaro nje noma ebekwa nje uthando lunwebekile uma ulichaza ungalichaza ngeindlela eziningi kanti ke uthando ngikuthi nje abantu abakazi balixoxe kahle ngendlela abalibona ngayo uyabona nje kudala abantu bese abantu uthando lwaluyinto esemqoka kakhulu uthando yinto eyenza ukuthi abantu abasemhlabeni bahlukene igaba eziningi ezahlukahlukene kodwa uyothola ukuthi uthando njalo yilona elubambethe uma nje sithatha ukuthi umuntu owumama noma owubaba
baba nothando lwabo bobabili bathandana mhlawumbe oluqala ekuqomaneni kwabo lukhule loluthando luze lifike lapho khona anelisekayo omunye noma bobabili ukuthi hayi loluthando lwethu luhle siyathandana singakwazi ukuhlala ndawonye njengoba phela kwadalwa ukuthi owesifazane nowesilisa bayohamba bahambe baxhumane bathathane bakhe umuzi isuka phi leyo nto isuka othandweni umdali owathi uma edala umuntu wesilisa nowesifazane wathi lona wesifazane uzoba umsizi walona wesilisa into ngesinye isikhathi esilahlekelayo leyo kanti into edalwe nguNkulunkulu wayisho amakholwa akhuluma ngayo njalo nje wathi laba bobabili bayosizana lo wesimame uyosiza owesilisa kusho ukuthi wabahlanganisa washo ukuthi phakathi kwabo kufanele ukuthi kube khona into ezothi thina sobabili singakwazi ukuhlala ndawonye uma ke uthando selusuke phansi lwakhuphuka laze lafika lapho khona ababonana ukuthi sebengatshena abantu ukuthi sesizohlala ndawonye kusho sebeyathathana uthando selufike kwesinye isigaba sebebone izinto ezithile lo wesilisa ubone izinto ezithile kowesimame ukuthi unezinto ezibonakalisa ukuthi lo angafanelana ukuthi sihlale naye kusho ukuthi uthando ngaleyo nkathi luyazinza kubona bobabili ukuthi hayi lo singakhumuzi singazala abantwana uma ke sebethathene sebehleli ebese kuqhamuka abantwana ngisho indlela abathandana ngayo kuqala yayithanda ukwehluka yayinezigaba zayo waweshela intombi noma intombi yeshelwe insizwa intombi izoqala imbukisise lo bhuti noma lo lensizwa eyeshelayo yina ngeshele ufuna uthando kimina uzocela uthando afika athi ngizocela uthando ayibike nje kahle kwakusakhulunywa ke kuqala izinto sisaqondile asizajika namhlanje umuntu afika athi azozibika entombini ukuthi intombazana ngikubonile ngiyakuthanda ngizocela uthando eshelela ukuqonywa intombazana imbuke kufanele uqale kimbukisisa ukuthi ukhuluma nje mhlawumbe wenza lento ukuthi insizwa uma idlule entombini ufanele iphonsa amazwi noma ngempela unothando ngami na insizwa isizo lokhizo kwakuzwe kuthiwe kukhona isesheli kusho ukuthi insizwa sekuyaziwa ukuthi yeshela leya ntombi yayithanda kwazi abantu ukuthi isesheli sakhe lesiya nentombazane nensizwa ithi sesheli sami lesi shothi bayeshelana basazamana ngokuthi uthando luyahlangana na uma selihlangene intombazane yayinelungelo ngoba baningi abantu abazoyibuka babuka ubuhle uthando ngesinye isikhathi luza ngoba lentokazi inhle mhlambe intokazi ebizwa ngokuthiwa ngesizulu indoni yamanzi uyayibona lonto indoni yamanzi kusho intokazi enebalela iminyama kodwa enhle ngendlela esimangene esikhumbe esihle kuthi hayi ushela into indoni yamanzi uyibonile kanti enye mhlawumbe uzoyibona umuntu imhlophe itheqwa athi mayichaza athi imhlophe njengehlabathi zolwandle uyabona uyancoma nje njengehlabathi zolwandle mhlambe enye uma ihamba laphana yakhiwe ngendlela yokuthi isiswa sikho sikhwecekile uyabona bese kuthiwa awu yilamba lidlile uyabona uthando lolo olubonisa indlela asechaza ngayo umunye umuntu ukuthi hey hayi
ngiqashe ilamba lidlile lapha uyabona kanti futhi noma inesisu akushiyo ukuthi kule nesisu ayisathandwa naye negama lakhona uyayibona indawo athi awu inomkhaba okhanya amanzi ngaphakathi uyabona ubuhle bayo intombi ayikazi ibembi ichazwa ngezici zayo uyabona nje mokuthiwa intokazi nansiya ikhona inezitho ezibonakalayo umzothi awu ngeshela intombi laphana inyathela ngabantwana uyabona uhlonipha izitho akasho ukuthi yayilathela inezitho ezinje athi inyathela ngabantwana nawe usuyazazela manje awu kusho ukuthi uyabo kanti ngesinye isikhathi ngizama ukusho ukuthi uthando futhi kwakufuneka ukuthi ingabe bikho into oyikhulumayo ophoxa ngayo intombi kufanele ukuhlala incoma nje uyabona nje mayinhle noma singasho ukuthi inhle sithi imile kahle yonke into kodwa wasukuxakeka lapha ebusweni ayinhle uzomzethi awu shela le ntombi madoda kithi awu umnqanyulwa khanda uyabona usuyazi-ke wena mawazi isizulu ukuthi awu kusho ukuthi imile ngendlela ngeke kuyidlule kodwa hayi ayinhle lapha ebusweni kodwa emzimbeni hayi ungamane udele lobo buso ukuthi anginandaba nabo mina ngifuna nangu sengisho ukuthi uthando lwaqhamuka ngendlela abe khona othanda ubuhle bentombi kanti kuba khona ukuthi uyazi intombi uyibone noma ingenazo lezici engikhuluma ngazo kodwa ibe nokuthi indlela eziphethe ngayo nehlonipha ngayo neyazisa ngayo impilo uyabona ukuthi la khona umuntu la Ncamalala uma ngizwa kahle uma usibuyisela emuva ngendlela nina nenza ngayo kungibuyisela ekutheni noma ungangivumela ukuthi okakhamba phambili kakhulu ukuthi ukuhloniphana yebo konke lokhu ngikusho ngiletha lelo lizwi ukuthi kwakukhona ukuhloniphana okokuqala nje wawuthi uma uyibona intombi kufanele uyihloniphe uyibingelele ngesizotha uyabona ngalenkathi ngikhuluma ngayo imigwaqo lemkhulu yayingakabikwa kusanjwa ngendlela nje uthi uma uhamba uyinsizwa uyalapho yakhona uhlangana nansi intombi nayo ithunyewe la ithunywe khona into eyenzeka ngalonkathi wawungathi uma uhamba nje manihlangana kwakufanele ukuthi omunye achezuke lo munye wawungavela uchezuke nje uhambe noma mdala umuntu noma mncane wawuthi uma uhamba uthi uma usuqeda ukuphambana naye ubusuyama naye uzoma lapha bese niyabingelelana nibuzana impilo bese niyadlula kodwa uma uyinsizwa kuyintombi ubona ukuthi le ntombi yangikhanga manje yangithatha ubusubuza umntakabani umntanethu kodwa ngowaphi ibisisho ukuthi hayi ngingowasendaweni ethile uthi awu ngingakuphelezela kancane mntanethu iyophendula ngalo ndlela ephendula manje ithi hayi no na uyahamba nami ngiyalena nje uthi hayi ngicela ukukuphelezela mntanethu ubuso uyahlangana usuyibuzisisa kahle ukuthi mntanethu ekhaya kuphi bisi yakutshena kodwa bakhona sebekubonile nawe wababona na uyabuza kusho ukuthi ngamanye amagama usuqomile yini mhlambe ke ithiwa ukungibuzelana iyophendula ngendlela ephendula ngayo intombi vele iphendula ngendlela ephendula ngayo hawu ubuso nawe uyasho ukuthi ayintombazane ngithi angikuphelezele nje okanye vele awu ngithema uqhamuka ngavele ngashawa uvalo kwavele kwasangana ikhanda la kimi sengithi angizwe kahle intombi ukuthi kwenze njani yini le ungenze yona angisakwazi ukuya la ngiyakhona landela wena manje uyabo angithi uyeshela into eyayibalekile kwakuwukuthi kuyahlonishwana wawungasoze uthi uma uhlangana nomuntu wesifazane noma intombazane endaweni esehlanu ubusucabanga ukuthi angimenza into embi wena kwakufanele ukuthi umvikele eqinisweni uma nje ubuyele emuva ungasho nokuthi awu ntombi imbi le ndawo angifuni ukuqhamukilwane bese zikwenza into embi ake ngikuphelezele ngizokubeka lapha mose uqhamukele ngasekukhanyeni njalo njalo kusho ukuthi ukuhloniphana kwakuhamba phambili
kanti nothando lwaluhamba phambili. Uyabona nje kusashelwa kahle kungakabikho lezi phithiphithi. Kwakuthi intombi yesigodi esithile uma isize yaqoma wawuhlonishwa yiso sonke lesasigodi. Bonke intombi zangale kwakuwosibari. Nayo ngalapha yayihlonipha wonke umuntu ongala. Yazi ukuthi kulapho engiqome khona lapha. Kwakuqonywa nake kuqala. Kwakuqonywana nje kufuneka ukuthi uma iqomile kwazi abantu ukuthi iqomile intombi ethile. Kukikizwe ekhaya kube mnandi kwaziwane uhlonishwe uma uvakashele ngale. Uhamba wedwa nje. Kufuneka ukuthi uma usufikile makuthiwa nje kukhona isoka lakaSibanibani lizophathwa kahle. Lihlonishwe wonke umuntu la nosibari bakuhloniphe kube mnandi. Yayaziswa lento yokuthi ukuthandana kwabantu ukuthungeleka komlilo okwakha umndeni. Uzoyazi ke le ntombi mase nithandana ubone nokuhlonipha kwayo ukuthi ngempela intombi le. Ufika isikhathi lapho uthi hayi ngingamthatha lo. Sengathi uzoba unkosikazi indlela ahlonipha ngayo nayi ikho konke njalo njalo. Kungaba khona ikusasa la kusho ukuthi uthando selithatha isigaba esingaphezulu kwalesi sokuqonyana nje. Usumtholile umuntu othi hayi ukuba bengikhuluma isikholwa ngabe ngithi ongathuna obambo lwakho. Angazi ke ngoba phela akekho umuntu wakwavula lawo bonke khona ubambo lungekho nolu extra. Kodwa kwakusho njalo abakholwayo ukuthi awu ngitholile ubambo lwami la. Kodwa lapho uthi ngimtholile kumuntu engingakha namuzi. Ubuso uyamthatha ke. Mawusumthatha kwakuyinto eyigugu ukuthi uma sekufuna ukumthatha umenze unkosikazi kube indaba eyaziwayo. Kuzophuma abantu la ekhaya bayomemeza lapha bayocela isihlobo esihle. Kusuke ephi lokho? Kusuke othandweni. Bazocela isihlobo esihle ukuthi awu uma bezolobola ukuthi awu njalo mhlambe bathatha intombazane bathi woza ngala. Ilahlekile ekhaya bese befika bethi funela neno. Mawufuna funela ngala ngakithi. Lo muntu enimfuna ungala ngakithi. Uyabona ilanguage yakho nokuthiwa funela neno bakwethu. Ningafuni nishone le. Nifune nize ngala. Uma ke sekuvunyelene bese kukhulunywa indaba zamalobolo kwenziwa konke. Eqaleni ukulobola kwakungezona lezi inkomo esezanqunywa ngokufika kwabelungu 11. Kwakuyizinkomo ungayikhipha. Zibe ningi mawuthanda noma zibe mawungezingeningi kodwa ukwazi ukuthatha. Ngoba lokho kwakuqinisa ubuhlobo phakathi kwaleya ntombi kanye nawe esizoba manje umakoti. Uyabona nje abantu bangakini babehlonipha, bahloniphe ingodosi, bahloniphe konke nendlela eziphatha ngayo yayihluka. Kusho ukuthi ngamanye amagama uthando luqala ebantwini abancane bese yibobodwa luze lungenelwe abantu abadala. Uma kusumthathile senishadile, senihlala ndawonye. Kwakwenzeka kanje ke. Akuthi njengoba usulapha ekhaya senihlangene sekuvela izingane. Uyabona ukuthanda ukuthi njani? Uzoba nothando lukankosikazi wakho umakoti. Lolo thando futhi luvuleke ingane le oyizele uzoba nothando lwengane. Kanti unothando lwabakini lodadewenu njalo njalo. Lento yokuthi uthando lunye nje kuphela zikwazi kuba ngibili akulona iqiniso. Uthando luyakwazi ukuvuleka. Umuntu nje onothando kahle akakwazi ukuthi ngingathanda umuntu oyedwa nje kuphela omunye ngeke ngiphinde ngimthande. Uyayibona lonto? Awuzumthanda nomuntu wakweni umzala. Uzothi umthande yena yini le oyinika yena makuthiwa umkhonzile. Uthando. Uyabona? Kunezinto ke ezenza ukuthi ekuphileni kwabantu uthola ukuthi noma uyishelile le ntombi yakuqoma wayithatha yaba unkosikazi wakho.
ngesizathu sokuthi ukwakheka kwempilo ezweni kunento zakho sekuyiqiniso manje laziwayo abantu asebenze ucwaningo lokuthi ingane zabafana zihamba kakhulu emhlabeni ukudlula ezamantombazane. Ezamantombazane ngeinamba ngokwezibalo zingaphezulu kwezabafana azihambi kalula. Lokho kusho ukuthi njengoba kukhona intombi nezinsizwa, insizwa aziziningi ukudlula intombi eziningi. Manje ake sithi ke kuqala kwakubuthwa ngesikhathi sakuqala ngisho intombi zazibuthwa zinamagama okubuthwa kwawo. Kubuthwe amantombazane alinganayo. Kubuthwe insizwa ngala. Uthola ukuthi insizwa kade zihamba izimpi zifa yonke lento. Uma sekuhlangana bayashoda manje insizwa. Sekusala amantombazane ngala angenamuntu. Azoshona phi ke wona? Ilabantu into abangayiqapheli. Azoyapi? Ngoba phela nampa insizwa seyithathile 1111 kwasala ngala. Bazoshona phi? Umbuzo wawulapho ke kudala. Kuphoqeleke ukuthi no abakwazi ukuhlala nje. Ngoba uma behleli nje laba bagane bathola abantwana bona behleli ngalapha izoletha leyo nto ukuthi bafise nabo ukuba nomuntu wesilisa bazomthatha ngoba usathathwa. Kusho ukuthi lokho kuzokwenza ukuthi abese sisuka ke lwesilisa bentshontshana ke manje. Uyayibona indaba? Qala indaba ke manje. Bazontshontsana phela. Ingxabano isizongena la ekhaya kuxatshana kube isiphithiphithi. Sizobathini labantu aba-extra abangena partner. Kwasho ukuthi ke isimo leso esinye sithi uma sekuthiwe nali ibutho kodwa uma sekucaca ukuthi basele ake niphinde ukwenza ba kungabi bikho umuntu ozosala engenamuntu ngoba uzoba inkinga uzofuna ukuzontshontsha la. Kahle kahle Msholozi indaba yesithembu yaqhamuka kanjalo. Enye indlela yaqhamuka ngayo. Kwakuyi reality. Into yayikhona ukuthi numbers asifani. Nangale kwalokho uthando njengoba ngisho nje alumile ndawonye. Kwenzeka ukuthi usuyibonele intombi ukuthi uyayithanda. Usunayo uhlangane nenye intombi ngelinye ilanga ayinhle maye babo. Awukazi noma uzomthatha yini lo osekuqomile. Ukhulume nentokazi, intokazi hawu waze wamhle ngiyakuthanda. Nayibuka insizwa hayibo waze wamhle nawe. Bavumelane bathandana. Into ke yayenzeka kuqala yenzeke kwaze kwasikhathi sethu mina nje ngakutshena umakhumalo ngenkathi sengiqomile ngaqonywa intombi yakanzuza. Uyazazi njani intombi ngalonkathi? Wasuka umakhumalo kubo mayezwa nje ukuthi sengiqonyiwe nami sengimtshena kufanele ahambe ayobonga kumna kwabo. Ayobonga ukuthi ngiyabonga ukuthi usungijoyinile. Wahampela ungambuza uyaphila namhlanje. Ngoba kwakuyimpoqo noma kwakuyisukela nje impoqo. Kwakuyindlela ukuphiliswana ngayo. Yingakho phela wawuzokuthiwa khona amasoka. Ngoba uma umuntu eseyintombi kwakuye kuthiwe usafuna umuntu ongambona ukuthi angaba unkosikazi. Unelungelo lokuqonywa intombi noma ngabe zingaki. Uyayibona indaba? Njengoba uqonywa nje lezi intombi kudala kwakufanele bazazane zihloniphane futhi. Yingakho nje intombi yakho endala uma usuqonywa intombi yesibili sumisa iduku lesibili izosuka yona ayitsheni nawe suka nje kumna kwabethi ngifizela lapha kwena njengoba phela usuqomisoka lami ukuthi sazane ngizobonga bonga lokho kuxoxe kube mnandi bazane. Uma ngiqonywa yesithathu zizosuka zombili lezi zidudana ukuthi asiyobingelela ulokhuzana. Uyayibona indaba? Kwakwenzeka lokho hayi ukuthi
inganekwane. Kwakulungisa phi ke lokho? Yingakho zazazana ukuthi mdala lo, lona wabo ngosibili, lona ngobo ngesithathu. Uma sengibathatha bonke, angikwazi ukuthatha usekugcineni. Ngithatha lo. Bayazana. Bazomjabulela na ukuthi usethathiwe. Uma ngiphinda ngithatha lo, bayazana futhi. Bazojabulela na bonke. Wawuthola ukuthi isithemba abantu bebevele bazana. Ngoba kwase kuyimpilo ukuthi awukwazi ukushiya umntwana lapha. Abantu baqala kwabuye ukuthi uma mhlawumbe ingane yabo ingasakwazi ukuthi ithola umuntu. Ubaba wayeyithathe ngesikhathi ayinikeza ikhehle selidala athi nansi indlu yogugela. Because akekho umuntu wesifazane owayevunyelwa ukuthi ahlale engekho emzini ehlezi lapha. Kwakuyindlela futhi yokuqoqa indlela yempilo yabantu ukuthi kufanele ukuthi udlule kulezi igaba, uhloniphe uzala abantwana, ube umuntu uphelele uthi nya. Uthando aluwali lokho. Abanye abantu bathi awukwazi kuba nothando olubili. Uthando luyinhlobonhlobo luhlukene futhi luyavuleka liqoqe wonke umuntu. Ngiyabona iyamjabulisa umthembu le ndaba.